Yazi ngabe ngihamba nawe aphela namhlanje. Inkinga nje ngikhathele. Hawu khathalisa. Nayizolo lento ungitshela ukuthi ukhathele namhlanje. Hayi cha uvila bakho sekungenhla ke manje intombazane. Kanti wena la kuwe kwakhala nyonini? Akho ngiyakhala ngikhathele nje. Kusasingeza ama-conference plama siya kitchen. Hayi nakho-ke. Yabo namhlanje ukugcina ngikwenzele yezwani. Phela nisuthatha advantage yomusa wami. Kodwa ngaye ngiyaphandla kakhulu umzozo. Wami lo akakhulu nje manje. Aphile sisi wami. Ngifuna isikhathi singekho right yazi ngisazoba busy kanjani sizoshaya itofu encane. Sokuthi ngikholisa kancane. Ngimthandile le nto kanje. No uyabona ngi-out kangaka. Hamba naye adokoza. Mina kuphela ekuseni. Ngathi ngiyakufuna ukuthola kodwa ngicabanga ukuthi ngenhlanhla yami ngibuka ngitholile. Hamba kancane ndaba efoni. Noda, yathi crash ama ngiboni. Yazi mana nathi nginoke ikhwapha. Hayi, ngiqinisile kanti wena kwezalana ogezana nje ngisini. Hey. Yazi ngiyayisola. Yazi ngazana usohlayo. Yalo muntu ufuna imali njalo. Ngathi ngiyasebenza. Ayikhuleka nkabi yami ngiphethe. Senze njani? Asenze uplan isidayisa lefoni then thola ikhathi yakho, thola ikhathi wami. So wazi ukuthi ukhokhela imastina yabo. Man, mfowethu, kunesidayisa lefoni. Nakekho umshwayedo eshakuthi. Kanti ngiyidinga le mali. Ufuna umnikeze umastina. Minutes per one. Usukatazi, relax. Inkinga la sokucela sisidayisela nabantu abarong ngenxa lento yakho ejahile. Yazi manje man, kube kuthundayo nawe ngane. Ngabe yasana sitele sibuzo. Ngiyafisa ngempela ukufaka isandla emandleni ngakithi. Yazi, kanti izinto indlela eziyizo phakathi kwami nomastina angithandi leyo. Sengathi manje ngifuna ukubona ngondlengane yami. Kanti sipho ukuhlanganisa. Eish. Zela bra wami. Uzolunga kancane kancane. Somthola umuntu right uzokwazi ukuthi athenge le phone. Kodwa nawe uthembeni mithi safethu ungasebenzi. As usual, ngifuna i-update ithi indaba imali yami. Ntombi kaMamuzela xesha mali. Hayi phela nami nginezethu zemali. Ithini indaba ngiyayithola imali yami noma cha? Into emnqandeni nayo ukuthi amawudwala abantu ngeke kwazi ukuyabuyela imali ngoba ufaka Okay, lalela. Ikaphi? Nginika imali yami noma ngikunika into ezokukhuthaza ukuthi unginike imali yami. Uyazi ukuthi ngisikwelete ebhenki kumele ngisikhokhe. Uyakwazi lokho na? into ezongikhuthaza. Usuthi ninge manje. Angaphele sonto ngiyithola imali yami. Uzobona. Ngoba mlanga lashisa ngaka kusiwona nje odosayo. Akaya nawo mnyama ndoda. Hayi. Waxolani wena. Babengena nalomgana kungasile la ucathi untwana njeni ifrog friend. Le ndaba iphakathi kwami noXolani. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kwami noXolani. XOLANI ingane ayinakudla, ayinamaphambasi, ayinazo impahla zokugqoka. La kuwena nje akuzweli. Uthi utini udleni la ikhona. Awu mastina, ngiyazama. Uzamani? If uzama ngempela, mina ngabe awukho la. Mina ngabe le kogoba iqolo uzamela umntwana. Uthi udlani la ikhona?
Ayikho into engizoyilalela. Uyangizwa ukuthi ngitheni? Ayikho into engizoyilalela Xolani. Umntwana akanakudla. Into yaziyo nje ucela ukubona ingane. Ucela ukubona ingane. Imali awuyifaki. Dololo. Yazini unginyanyisa kabi wena. Ingane yokusayibona. Uzoyibona sizozayifaka imali. Uyangizwa ukuthi ngitheni? Akuthi futhi nawe uchamelani phakathi. Amancane wezelaphi leyo nto. Yazi-ke baba mina ngikhathele ezihamba hamba. Kuthiwa phela uXolani benobebe mama ade behlangene. Hawu, lalela. Uyeke ukuba sensitive nawe. Kuthiwa ade bebuka umhlaba wonke lapha. Sihlengile lapha esakhamisini noma ikanjani-ke nobhebi dede wakhe. Angithi phela la yondla ingane uhlezi ebikizapho. Aphelela. Kuzokuqina. Xolani phela umngane wami. Wakhulumisa nami kanjani Xolani? Xolani uthi akudla ngoba ethanda. Kanti isiphi esinye isizathu? Phela thina nina bafana siyanazi ukuthi thina anondli indlela engingondli ngayo ngathi nje nikwi-competition. Anondli nje for fun. Inkinga yini nina bantu besifazane ninjalo? Anikwazi ukucabangela ukuthi uXolani akudla ngoba ethanda. Xolani uyahamba uyozama. Usho ukuthi izinto zakhe ahlangane. Uyafisa ukudala indima enkulu ey'nganeni yakhe. Uyahamba uyozama umsebenzi. Angawutholi umsebenzi ngenxa yokuthi une-criminal record. Awusale ukuvele nimjaje nje umuntu kanjalo. Mzala, angisazi mina ngenze njani ngale nto kaXolani. Xolani kudala ngizama ukukhuluma naye. Ngimcela ukuthi sicele naye alekelele ekondleni ingane. Kodwa la angizwa. Yazi kubuhlungu kanjani kondla ingane wedwa. Ebekhona ubaba wayo. Ngalalanga ngize ngayihlambalaza phambi kwabantu. Ngenxa yolake benginalo. Kumanje ngimtshela ukuthi ingane ngiyake sayibona azafaka imali. Kumanje ingane ayinakho ukudla kwakusasa. Angazi izolala idleni. Ukudla okukhona njengamanje okwanamhlanje kuphela. Iyenzekani kodwa mzali into enjalo baba ingane esaphila? Iyenzeka. Ayekho umuntu onokuthi onjengawe la emhlabeni. Usho njalo uma ungengeke. Phela wena ibhelezo yakho ngithatha imali. Phela ukuthi ufuna ukuzongibeka bese ujike futhi uyangicisela. Uyokunqaba nemali futhi. Wena uzoba umkhonyana njalo unkosikazi wakho. Eyibo, kaloku ngintombi kuqala besuka ngenkosikazi. Yazayitho intokazi. Ayiboni? Cha, beniyintombi. Uyakuma? Wazami kuhle. Igama lami ngu-Aphelele. Sisi noma igama lakhe? Igama lami uYalani. Okay. So, okay, anginake ngozivela njani. Okay. Manje-ke nami-ke uYolanda. I'm sure she's not enough for you to message now. Oh, unondaba is Ayenze mina. Vele hamba uqhubeka nendlela yakho. Uzinto zibe.
Mandla, kanti sibalalela ini kangaka? Asabani manje sibamba. Yaba futhi ifoni laphethe. Wo. Manje. Ubambe inkonzi. Futhi ngiyakho understand. Manje ubambe inkonzi. Understand ukutshela nje mina ngihamba. Yini ngi-understand manje ukuthi wena ubambe inkonzi? Imali mina kuze ngibe nemali mina ngisebenza kanzima. Manje uphanda ngokuthi ubambe inkonzi. Uzozwa izinto ongazenza ngicabanga ukuthi nje mina ubambe inkonzi. Lalela siswami. Ubambuzi bro ngiyabona. Kodwa yonke into engiyenza ngiyenzela mina nawe. Kodwa ziningi izindlela ongaphanda ngazo Mandla. Ziningi angazi mfethu ukwazi ukuthi uyosebenza ngecar wash noma wenze njani. Ubambuzi bro ngiyabona. Kodwa njengomuntu omdala mina ngiyenza isiqiniseko ukuthi wena umuntu efuna ngiyithola. Ngiyacela siswami understand. Manje uzoblema mina. Ngiblame mfuthi ngilinda ukudlala abafana bala evarsity. Bangena ngaphi bafana lamanje? Abafana kodwa ngifuna bafike kuwena bakukhohlise bafuna izinto lapho. Basebenzana nabo siyayenza. Ekugcineni masoyethekizwa uzokana. Ngicela uzokana sisi. Wonke into engiyenzayo ngicela wena. Njengomuntu omdala sokunakekela ngiyanje. Manje ubekipela yakhe ngipeni manje. And I've never been into this entity. I've been there. Osmond, wamungu nje kwenze njani ntama ngikhuluma nami? Sticks, yazi abantu bangithatha kancane. Ngikhuluma nami sebekwenzeni manje? Sebangibambe inkonzi bangithatha ifoni yami. Ifoni yami Sticks. Ngoba lapho umunye nje umfana umpofu unesihluzi nentshebe akekho muntu akekho ngifuna ngiceshe isilungu. Usho lo masisako uhamba noxolani? Angazi ukuthi hamba ngodwa izolo behamba nosisi wakhe. Shuthi usisi wakho aphelele. Manjayelana labo. Kodwa nawe ngakukhuza ngale nto yakho ukuhamba wedwa. Buka manje bakubamba inkunzi usungahambi ngani kanti nami? Hawu Sticks, kahle. Asisona isikhathi sokungithethisa lesi. Mina umuntu engimfunayo aphelele. Yena okubamba inkunzi. Akusiyena ubhuti wakhe, kodwa uyena enza ukuthi ngize ngibanje inkunzi. Yiyo mandla ngijwayela nje. Hayashisa kumkhosi namhlanje. Yahlanga. Hawu, Yolanda. Nyolanda. Iphi ifoni yami? Uphi lo bhuti wakho? Ini. Iphi ifoni yami? Hawu, Yolanda mina ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Impama pho. Uzongazi kahle mangiqeda. Hayi bo, Yolanda, angiyazi mina ifoni yakho. Anyakho Yolanda. Asambe wena ungitshela ngabe na Yolanda. Ngitshela ngabe na angiyazi mina phethe ifoni yakho. Angiyazi mina Yolanda ifoni yakho. Angiqedile ngawe wena. Ngisazokuthola ngiyayifuna ifoni yami. Ngiyayifuna ifoni yami. Ngeke nawe ngiyayifuna ifoni yami angiqedile. Angiyazi mina ifoni yakho Yolanda phethe. Aze ngithathe ifoni mina. Hawu ungishangishanisa ngeke angiyazi mina ifoni yakho. Aphelele. Kwenza njani ke masuba masunje? Ay, ngirayithi mina Thalita. Ora kanjani baba kanjani? I mean look at you. Uma ngase ubone lo munye ungambona ukuthi umuntu onjani umabokobo. Wait man, benibanga indoda noma? Indoda. Mina muhle kabi nje ukuthi ngabanga indoda. Yini pho le benibanga? Akusiyona into okumele ikhathaze ngayo leyo Thalita. Ngisawuveza futhi.